sinner is calling on him today. Jesus, our blessed Redeemer, is only a prayer away. He's only a prayer away. He's only a prayer away. You can have Jesus, the Savior of men. He's only a prayer away. No friends may deride and forsake you and leave you alone in the way. Remember the promise of Jesus. He's only a prayer away. He's only a prayer away. He's only a prayer away. You can have Jesus, the Savior of men. He's only a prayer away. Yanibingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Igama lami uLulu Ndlovu. Ngisuka la ePine Town. Ngiyabonga kakhulu ke ukuthi ke ngiphe ithuba lokuthi ke ngithi ukwethula lenkulumo yami engicelwe ngumfundisi uDupree ukuthi ke ngiyethule isizulu samasikho kahle. Nizongixola ke mangihlanganisa isiXhosa, nesiZulu, nesingisi kodwa ke uNkulunkulu engisiza ngizozama nje ukuthi ngiyenze ngolwimi nje lwesintu noba ngekho lula. Sesivame kona ukujwayela ukuthi okay uma ukhulume ngolimi lesingisi manje xa sofuneka intetho yakho ibuyise ngokwitolike uyenze ngesixhosa kanye ngesizulu kuba nzima. Ndiye ndamxaka ukuthi imfundisi izoba ingxaki izoba nzima ngoba isizulu sami ngasingaqondanga ngoba silumfundisa uba ungazama nje mem uyenze ngolwimi oluzokwenza nabantu abangasiqondi kahle isingisi okanye ke abafuna ukuyiva inkulumo ngesizulu noba ngesixhosa wenze nawo bakwazi ukusizakala. Ngiyavuma ke ngiyathokoza ukukhuluma nani. Ake sivaleni amehlo ke ngomkhuleko. uNkulunkulu Baba osemazulwini, siyabonga kakhulu ngalesi sikhathi osipha siyabonga njengoNkulunkulu osithandayo osinakekelayo. Siza phambi kobuso bakho uNkulunkulu, sicela usiphe umoya wakho ingcwele ukuze sikwazi ukuthi okay sikwazi ukukhuluma izinto ezawuthi sithi sizilalele singabantu sikwazi ukuthi ke zenze umehluko empilweni zethu. Siyathandaza sikhuleka, sicela umoya wakho ingcwele wehlele kuthi ukuze ukwazi ukuthi usiqondise, ukwazi ukuthi ke usiphilise, ukwazi ukuthi uselaphe, ukwazi nokuthi ke usidonsele kuwe ukuze sibe zidalwa ezisha njengoba ufisa wena ngomkhuleko wethu kolo egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Inkulumo ke engikhuluma ngayo noma ke isihloko sibhekekele nokulungiswa kwamakhaya, ukulungiswa noba ubuyisa kobudlelwane kumakhaya. Sikhuluma ukuthi okay imindeni eyaphukile, imindeni ehlakazekile noma ke amakhaya insapho apho kungekho ukuhlangana yini esingayenza noma yini uNkulunkulu afisa yenzakale ukuze kube khona lokho kubuyisa kobudlelwane. Kakhulu ke sibhekelele lenkulumo sibheke indaba yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nokuhlukunyezwa kwesingane. Uma sikhuluma ngokubuyisa kobudlelwane sibheka ukuthi okay mayelana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Ngiyayithanda ke inkondlo noma umbongo obhalwa ngomnye wesifazane kuthiwa nguWasanshaya. Uthi ke uWasanshaya uthi ke ngalolu suku ngathatha
i-atlas ke i-maps ngasho ukuthi okay into ebonisa izwe lonke umhlaba wonke uthi ngabe sengithatha ifana nje nebhola enkulu uthi ngayithatha ngayibeka lana kimi uthi ngabe sengithatha isandla sami ngayithinta zonke indawo and ngayibuza ukuthi okay kubuhlungu kephi uthi ke wabe sewuphendula lo mhlaba wathi ke kubuhlungu yonke indawo kubuhlungu yonke indawo kubuhlungu yonke indawo uthi ke ngithathe into emele umhlaba wonke uthi ngiyiphethela ngezandla uthi ngabe sengihambisa iminwe yami kuyo ngiyibuza ikephi la kubuhlungu khona uthi ke yathi ke yonke indawo and ngempela uma ungakubheke nje umhlaba ngalesikhathi esiphila kuso akukho la ngekho buhlungu khona uma ungawubuza umhlaba ungakutshela ukuthi okay kubuhlungu yonke indawo and ngubheka isimo somhlaba nendlela esekuyiyo ubheka ubuhlungu ubheka ukugqilazeka ubheka inhlupheko ubheka zonke lezi zinto esizibonayo namhlanje angeke uzucabanga ukuthi okay lo mhlaba wawuphume ungesiso lesimo lesi uma uNkulunkulu edala uma ethi mayiqeda ukudala uEve ethi ke kuhle kakhulu uma usubheka ukuthi ke ikephi manje kuwambala ukwazi ukubona ukuthi okay yini enhle uNkulunkulu uma edala uthi mayikhuluma uJohn ngithi incwadi yesithathu kaJohn isahluko sokuqala ivesi yesibini uthi ke ebhala uNkulunkulu ngomprofeti wakhe uJohn uthi ke sithandwa ngikufisela ube nako okuhle konke ngikufisa ukuthi umphefumulo wakho ukhuleke nawe uphumelele kepha uma ubheka akukho ukukhuleka kukhona ukugqila kukhona ukuhlukumezeka akuhambi kahle and yet uNkulunkulu ayikwenze kakuhle konke wakwenza kakuhle kakhulu uma ubheka ngaphambi kwangena isono ubheka uAdam ubheka noEva uthola ukuthi okay imiphefumulo yabo yayiphelele kepha mase ungena isono uthola ubuhlungu uthola ukugula uze uthole ngisho ukufa kepha nangaphambi ngoba uthola ukugula nokufa uthola incindezi uthola usizi uthola ubuhlungu uthola umzwangedwa uthola uzisola and yonke lento ibonisa ukuthi okay ubudlelwane bakhe uAdam noEva abanelanga nje ukuthi okay bulimale bona omnye nomnye kepha kwalimala nobudlelwane babo kunye noNkulunkulu ingakho ubathola ukuthi okay bathe uma sebonile wathola bethatha amaqabunga bethatha amacembe besakha ingubo yokuthi ke bazifihle njengoba besebona ukuthi okay baze kepha sonke siyazi ukuthi okay ngeke ukwazi ukwelapha ukulimala ngaphakathi ukuthi ke umboze ngaphandle ungazama konke ungakuzama umboza ngaphandle kepha uma ngaphakathi kukhona ukulimala noma ungaqoka ube mhle kangakanani noma ungahlala endlwini eyistezi singakanani noma uhamba ngemoto ephambili kangakanani kepha uma ukhona ukulimala ngaphakathi ukulimala ngaphakathi kukhona ingakho siyesimangala sibona abantu abangosozigidi sibona abantu abahamba ngemoto ezinkulu abantu abahlala endaweni eziphezulu kepha ngelilanga sibone ithatha isibhamu ezibulala yena simangala yiko ukuthi ke noma yini ongayenza ngaphandle ayanele ukukelapha ngaphakathi bathe uma sebethatheke konke lokho basembozo babe sebecasha uNkulunkulu siyakhumbula ukuthi okay angeke ukwazi ukucasha uNkulunkulu ukwazi ukubona noma ikephi akukho uthi uma ekhuluma uDavid athi ke ngisho ngaphansi komhlaba uNkulunkulu khona noma unganyukela ngaphezulu uNkulunkulu khona noma ungangena kwelimnyama ihlabathi uNkulunkulu khona uNkulunkulu wakwazi ukubafuna wazi wabathola la bekhona uthi ke bayikhuluma omnye umbhali athi noma ungathiwa unejuba lelingakanani awukwazi ukugijima umedlule uNkulunkulu ngamendu uNkulunkulu ulandela sithi isixhosa ulanda futhi emkhondweni wakho meaning kusho ukuthi uyakulandela uNkulunkulu ulandela athi ngikuthanda ngothando olungenamkhawulo athi ngikuthanda ngothando olungasoze lwaphela athi ngifuna ukukwakha ubuye wakheke futhi athi mayikhuluma kuncwadi kaJoel athi ke ngifuna ukukubuyisela konke olahlekelwe yikho kuye lo uNkulunkulu uSathane ke uyathanda ukuthi ke sicashe sibale uNkulunkulu kanti uma ubaleka uNkulunkulu ubaleka kumthombo wokuphila kwakho ubaleka kuNkulunkulu oyena obeza kunika impiliso okubuhlungu ukuthi ke asicashe sibaleke uNkulunkulu kuphela kepha sicasha sibaleke omnye nakomunye uma ubheka nje emakhayeni wethu ubheka emshadweni yethu wonke umuntu khona lokho ukucasha esinako khona lokho ungathi ke
abantu asiphelele ubuwena abaziwa ekhaya uyenye into emsebenzini uyenye into sicasha yonke into ethola ukuthi okay inama password no yilo kuthiwa ama code uma nje ifoni yakho ayihlali nje laphana kufanele ukuthi uma izolivula khona inombolo ekufanele azicephazele uma mhlambi efuna ukungena mhlambi la ugcina khona imali nalapho futhi kufuneka khona inombolo ezithile umuntu athi uyathatha mhlambi icomputer yakho nalapho futhi kufuneka into ethile uthi ukuthi okay sidlala umacashelana ngisho sokuthi asishadile uhlala nomuntu iminyaka kepha uthola ukuthi okay awumazi kahle hle uthola ukuthi kunezinto nezimfihlo ongeke wazithola zakhe lo muntu sathana lo owenze kwakho ukungakhululeki omnye komnye kwakhona ukufihlelana kwakhona ukungavulelana izifuba okwenza uthi uhleli nomuntu ushade naye kepha uthola ukuthi lo muntu lona ufana nje nomuntu nje oyisihambi nje la ekhaya enyangeni ezidlule ngeke ngakhuluma ke nomnye wama managers alapha engisebenza khona uyangibuza ukuthi kade ngisebenza kuphi ngiyamtshela ngithi okay kade ngisebenza e-University yase Durban lapha eDUT hayi bese ngibona lo baba ukuthi okay unako inkinga nawo abese ngimke awu kade kunjani ukusebenza nabafundi ngithi hayi ngikuthandile nje ngithole kunikeza nje umdlandla ngiyakuthanda vele ukusebenza nabantu abasha ngithola ukuthi okay ngiyathanda ukusebenza nabo kubasiza hayi bese buka abese mangathi uyakuthanda athi ha unesibindi bo athi mina ngiyabheka nje ngeke ngizibuza okay uhlobo lwabantu olunjani lona uthi ubuka laba ndaba indlela abadakwa ngayo ubuka ukusebenza kwabo isidakamiso ubheka indlela abasebenzisa ngayo imali ubheke imali le abayithola kuhulumeni indlela abayisaphaza bayimosha ngayo athi hayi ngisakhuluma ke mase kuthi bazoshisa indawo la befundela khona ukuthi bashisa izindlu wathi ngiye ngizibuza okay uhlobo lunjani lwabantu lolu yini ngempela inkinga laba bantu hayi ngabe sengibheka lo baba ngathi uyazi ukuthi baba mina njengoba ukhuluma nje ngizibuza ukuthi okay yini ngempela inkinga yethu njengabazali abe sengibuka athi hawu uchaza ukuthini ngithi ke mina ke awulaba bantwana baphuma kithi phela baba laba bantwana laba ithi esibakhulisayo baphuma kulezi zanda zethu baphuma la kule mizimba yethu baphuma la emakhayeni ethu manje yile esiyenzayo noma esingayenzi eyenza laba bantwana baphume bayoba yilento abayiyo emphakathini bese ngithi ke mina you know what ngesinye isikhathi mhlawumbe singabheka umkhiqizo kanti konakele la umkhiqizo ophuma khona wena ungabheka ngathi okay inkinga ilana kulento esilethayo kanti mhlawumbe inkinga ikuthi thina esenza laba bantwana laba ngithe mangicabanga ngalento sengicabanga nje ngendaba yokuhlukumeza abantu besifazane ngicabanga nje ngendaba yokuhlukumezana emakhaya noma kuphakathi kwababa noma phakathi kwababa nengane noma phakathi kwengane kwabe sekufika kimi kwakhona indaba lena kaAdam noEva ngamcabanga uEve ehamba esona ethatha isithelo edla efaka uAdam ukuthi naye makahle ngabe sengicabanga uAdam esenokuthukuthela thukuthelela uEva uthi uNkulunkulu mayimbuza ukuthi yini lo yenzile abesithi lo mfazi sisho kanjalo isiXhosa lo mfazi unkosikazi lo ngiyeze yena nguye onginikezile ngahle uthi umubheke ukuthi lo muntu lona kungekudala kade egiya ethi thambo lamathambo ami inyama yami kepha manje usethi mayimbheka athi ulo wesifazane ubheka ngala kwelicala uEva ubheka uNkulunkulu ebuza ukuthi ke Eva yini lo yenzile nayo Eva endaweni ukuthi ke amkele ukuthi okay uNkulunkulu wami ngiyaxolisa ngibe sephutheni uthini uthi ile nyoka uma uzobheka indlela esenza ngayo izinto phakathi kwemindeni uzothola ukuthi ke kukhulu kakhulu lokho ukuthi akekho umuntu ofuna ukuthatha avume indima yakhe ayidlalile wonke umuntu uyayisusa lento uyizisa komnye umuntu omnye uthi akundimi wonke umuntu phakathi kwethu ufuna ukuvela engenanxa yena uvela yena ayikho into ayenzile akakho phutheni wonke umuntu akumina osephutheni ngulo ekufana lonke ilonto ethi ke noma sesinenkinga uthola ukuthi ke wena ayikho into ofuna ukuyisebenza wena ukuyilungisa wena uzitshela ukuthi okay uma yena engalungisa ukuthi izolunga lenkinga yethu yonke lento siyithatha kubazali bethu bokuqala usubheka uEva sebexoshwe manje ensimini yaseEden sebeyaphuma baya ngaphandle mase ngaphandle useyakhuleka
uNkulunkulu athe kuye-ke uzothola ubunzima, uzozwa ubuhlungu uma usukhulele, uzozala kabuhlungu. Ngiyacabanga ukuthi emqondweni wakhe uyazibuza ukuthi okay, ibuphi lobu buhlungu obungaka engizobuzwa. Uyawezwa amazwi kaNkulunkulu athi-ke indoda yakhe izawulawula and inkanuko yakho izoba kuyo indoda. Cabanga lo muntu lona ukuthwele indodana yakhe yokuqala, kepha uyithwele kumzimba othwele bonke lobuhlungu. Uthi mayikhuluma omnye umbhali, lokho kuthwele yiko ogcina ukukhiphile. Umbheka uEva umthathe njengesitsha esithwele, sithwele into eyigugu, kepha ngangendlela isitsha esasingcole ngayo ayikho into esasingayenza ngaphandle kokuthi sikhiphe lokhu okwakuzifana naloko okade kusesitsheni. Umbheka nje uKhayini, umbheka uthi-ke ubheka impawu zakhe, ubheka indlela adela ngayo, ubheka indlela angalaleli ngayo, ubheka indlela angenandaba nayo, ubheka indlela anokudela ngayo. Ngisho uNkulunkulu esembuza ukuthi okay, uphi umfowenu? Uthi yena-ke wabuza mina, ngingumgcini kamfowethu. And umubheka naye ufuna ukuthi-ke akuyona indaba yami, ungayibuzi kimi. Umucabanga ukuthi okay, lento ayishoyo yokususa indaba kuye uyenza lento eyenziwe ngabazali bakhe. Into yobonisa ukuthi-ke isikhathi esiningi ingane zethu zikekela zifana nathi. Kuyenzeka nje abazali sithi ingane mazihambe ziqonde, kepha ingane uma ikubheka ukekela kwayena. Ingakho ngoba sikhawulwe esonweni, ingakho ngoba lezi ngane lezi zizelwe ngabantu abanjengathi abagcwele isono. Ingakho kwesinye isikhathi kumele sivume njengabazali ukuthi-ke nathi sonile saphosisa phambi kwawo. Na umubheka uAdam, ubheka naye indodana yakhe uKhayini. Bobabili bathiwa lana benomsindo, khona imizwa abanayo. Kukhona ukuthukuthela, kukhona ukucikeka, kukhona ukunyanya, kukhona nokusola umuntu okwenza kube khona umsindo. uAdam unomsindo lana ngonkosikazi wakhe, abona ngathi-ke nguye omenze wadla. Ubona ukuthi okay, ngikule nkinga nje ungenxa yakhe, ngixoshwe eIden nje ungenxa yakhe. Ubudlelwano bami noNkulunkulu nguye lo muntu. So unokunyanya, unesicefe nje uma ibuka unkosikazi wakhe. Umubheka ngalana loKhayini naye unemizwa futhi. Ithini imizwa yakhe? Uthi mebona uAbeli esenza umnikelo, esenza lo mhlatshelo uNkulunkulu ewamukela, ugcele ukuba nomona, ugcele ukuba nomona, ugcele nentukuthelo, ugcele nokuphoxeka okwenza benomsindo kuNkulunkulu, ngoba indaba amkele okaAbeli, indaba engawamkela ngowami, inenza uAbeli abe ngcono kunami. Ugcwele nalowo moya ukuthi okay, uzenza ukuthi usile lo Abeli, uzenza ukuthi-ke wazi kangcono. And umubheka yonke leyo nto leyo yenza ekugcineni abe nalowo msindo owenza ambulale umfowabo. Na umubheka indaba yokuhlukumezana emakhaya, umubheka indaba odlame olwenzeka emakhaya. Masikhuluma ngodlame olwenzeka emakhaya, sikhuluma ngodlame olwenzeka phakathi kwemindeni, kungenzeka mhlawumbe ngabashadile, kungenzeka mhlawumbe ngabazali nengane, kungenzeka phakathi kwengane nengane. Kube khona lokhu okudlame olwenzeka nje kuphela phakathi kwankosikazi nomyeni. Kube khona nalokho esikubona kakhulu namhlanje ekubulawa kwabantu besifazane, bebulawa ngabantu besilisa. Omnye ubulawa ngumyeni wakhe, omnye ubulawa mhlawumbe ngumuntu ke athandana naye, omnye ubulawa mhlawumbe ngumuntu awayethandana naye, omnye mhlawumbe ubulawa ngumuntu afuna ukumphoqa athandane naye. Umubheka yonke leyo nto leyo udlame asulubonayo olenziwa ukuthi abantu banentukuthelo, abantu bathukuthele, abantu besilisa bathukuthele bagana unwabo, abantu besilisa banemizwa abehlulekayo ukuthi bazoyithini eyenza bagcwale lonke lolaka. And umubheka yonke lento lena uthola ukuthi lokhu kuthuthela, umubheka le ngqombo nokwenyanya kwabantu besilisa kuvela kwindaba ukuthi okay, kunaleli siko elithi-ke umuntu wesifazane kumele abe ngaphansi umuntu wesilisa, kube nguye ozolawula. Manje bethola wesilisa ukuthi-ke akalawuleki lona. Abanye abaningi uyathola ukuthi okay, isikhathi esiningi yiko into abafake ngiyenze, angimcishe igama. Abanye uthola ukuthi okay, uyazama ukuthi-ke abe namandla, uzama ukuthi okay, makamphathe, uzama ukuthi akamcindezele. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi lo ngoba mhlawumbe ufundile, mhlawumbe usebenza ngcono, akacindezeleki, bese lo evukwa yilo laka. Uthola ukuthi okay, kwesinye isikhathi amasiko wethu, amasiko enza abantu besilisa bacabanga ukuthi uyikhanda ukwenza lokho kuthiwe iba nodlame, iba ngozwi lakhe, awutshelwa umuntu, awuboniseki, izinto zifunezwe ngalendlela yakho. Uma abantu bengafundiswa ngalendlela yakho, ushaya umuntu wena, ukhahlele umuntu wena.
uma ubheka ngisho nenkolo yethu isikhathi esiningi abantu basebenzisa inkolo ukucindezela abantu besifazane. Thola umuntu wesifazane akanazwi lana, thola umuntu wesifazane akalutho lana, thola umuntu wesifazane uyisigqila lana, thola umuntu wesifazane kumele afohleleke selokho kusile uyangena uyaphuma uwenza yonke lento ubizwa ngamagama uyathukwa akalutho bese ekugcineni uthola ukuthi khona lokho kungqubuzana, kukhona ukushayana, kukhona ukulimazana ukuze ekugcineni kufanele sokhona nokubulalana. Abantu abaningi besilisa sibabona namhlanje inye into abayifuna ukuyenza bamele ukucindezela abafazi, bacindezela abantwana, bamele ukubahlukumeza, bamele ukubenza bangabi nalutho, bafuna ukuthi ke bababone bekhasa ngamadolo phansi uma bengakwenzi lokho. Sininzi ke indlela zokuhlukumeza singakhuluma ngazo. Baye bakuhlukumeza mhlambi lo sibiza ukuthi physical abuse, okusho ukuthi ke bakuhlukumeza mhlambi ke ukuthi bakushaya, bakukhahlela, bakuqhaba ngempama, bayakuqinya, bayakukhweba, bayakushisa, mhlawumbe aqondo sekudubula nokudubula akubulala. Abanye hlukumeza ngokucansi, ufuna ukulala naye umuntu ngenkani nobe engafuni, umenza izinto ezingathandeki zokucansi, ufuna uba abanye uthinta umuntu ngendlela ezingafanelekanga, gcina khona ukudlwengula, yonke leyo nto leyo into eyenzekayo siyibona ngisho emindenini yethu. Abanye hlukumeza mhlawumbe ngamazwi, uyambiza ngamagama, uyamthuka, umbiza ngezici. Abanye thothi umhlumeza ukuthi okay azagcine emenza lo ezizwa engelutho, emthe ukuthi awulutho ngaphandle kwami, awulutho, awuntalutho, uyisidwedwe, kuze kugcineni thoka ukuthi ke umuntu useze akasazazi nokuzazi nokuthi ke ungubani, ngawo ukuthi ke njalo uhlukunyeziwe ngabantu abanamandla. Khona abantu athe mabethola amandla, abanye ngoba uNkulunkulu ethe kuye uyikhanda wathi kwabani nguwe engibekayo bakube nguwe ophathayo, uthola ukuthi okay indlela umuntu amandla awasebenzisa ngayo uwasebenzisa ngendlela engafanelekanga. Kwabanye ngisho nokuhlukunyezwa ngokwemali, fumanisa umuntu wesifazane uyasebenza kodwa yonke leyo mali leyo ifike ithathwe kumuntu wesilisa. Umuntu wesifazane ufuneka acele nje imali yokuthenga i-roll on, fumanisa okunye awunikwa mali, ufuneka njalo usebenza nzima. Baba omnye ayithatha imali yoyiphuza, omnye ayithatha ukudla namantombazana, fumanisa akho nto ongayenza, indlela yakho ayikho la uqhubeka khona impilo yakho ngawo ukuthi okay uyahlukunyezwa ngisho nangemali. Kokunye ngoba usebenzi ufumanisa nendlela indlela ophatheke ngayo ekhaya awulutho nje. Uma uzobheka nje amazinga nje ayindaba okuhlukunyezwa abantu besifazane, ubheka nje njengoba kade sinale lockdown nje, uma uzobheka nje izinto amanani ngalendlela akade khuphuka ngayo, kuthiwa nje kokunye uyafumanisa ukuthi ngeveki nje yokuqala nje kuvaliwe ku-lockdown, kuye kwafumanisa izinto esezenzekele more than ngaphezu kwa-2,320 iviki nje lokuqala nje. Uma uzobheka abantu besifazane nengane ekade zishaya ucingo zishayela inamba le efanele ufonele kuyo xa uhlukumezekile, kuthiwa kumaviki amathathu nje okuqala kube ngaphezulu kwa-120,000. Uthi ubheke la emzala ukuthi ke amanani athini, kuthiwa umuntu oyi-1 kwabathathu wesifazane ufumana ukuhlukumezeka ngokocansi okanye ngokuthashayo. Ufumanisa abantu ababili kwabahlanu besifazane bathola ukuhlukunyezwa ngokocansi emsebenzini. Kuthiwa umuntu oyedwa umuntu wesifazane uyabulawa every 3 hours, okusho ukuthi ke ngamahora amathathu umuntu wesifazane oyi-1 uyafa. Anizuzwana nje mbalo khona umuntu wesifazane noma ingane ehlongulayo. Yonke lento mayibheka isho ukuthi ke akukho kuhle emindenini. Konke lokho sikubona kwenzeka ngaphandle, okubuhlungu sikubona kwenzeka ngaphakathi. Okubuhlungu ngaphakathi kwabendlu kaNkulunkulu, okubuhlungu kuyo imindeni yethu. Sithola yonke le ndlela zokuhlukumeza ngokwecansi, ngokwemali, ngokushaywa, ngokuhlukunyezwa ngamazwi, yonke lento siyibona ikhona. And uzobheka nje ubheka nje izwe lethu nje eMzantsi Afrika. Uzobheka ngisho ezindabeni awumangala ukuthola ukuthi okay kukho indaba abuthi wawufunda kuthiwe amadoda aseMzantsi Afrika abulala ahlahlela abesifazane abathathu ngemini. Uthi mawubheka kuthiwa ingane eyintombazana, umntwana oyintombazana kuthiwa unethuba elingcono lokuthatha udlwengule kunoba afumane imfundo eright. Xa uthi uzabheka iSouth Africa yaziwa njengelona lizwe elihamba phambili xa kuza ekudlwenguleni kwabesifazane. Xa ubheka uqhathanisa amazinga ethu, ubheka namazwe nelizwe lokumhlaba wonke jikelele, ufumanisa uba kuthiwa sihamba phambili
njengezomzantsi Afrika. Mhlawumbe omnye angazibuza ukuthi okay yini eyenza kube nenkinga kangaka, and mawuzobheka eMzantsi Afrika awukhulumi nje kuphela ngalokuhlukunyezwa. Uma ubheka nje nezinye nje indlela nje mawubheka izinga nje ugebengu, ubheka ukushiswa kwendawo zika government, ubheke umsindo wabantu emgwaqweni, ubheke ingqombo, ubheke indlela abantu abalimazana nababulalana ngawo, ubheke izinga labantu abazibulalayo, uyabona ukuthi ke ikhona ngempela inkinga. Enobheka masibheka yonke lento lena ziningi into singasibheka. Oqala sibheka isiko impilo elithi ke umuntu wesifazane akalutho. Kukhona abantu abathatha leyo nto leyo kube yiyona nto abazoyisebenzisa ukuhlukumeza, ukulimaza, ukubulala, ukucekela phansi abantu besifazane. Kukhona abantu abazithatha ukuthi okay ngoba nanku uNkulunkulu ebenze bawubulili besilisa, sebethatha lokho bakwenze njengethikiti lokuthi usungahamba ke manje ulimaza, usungahamba ukubhongoza, usungahamba ubhubhisa, usungahamba ucekela phansi, usungahamba uhlwengula, usungahamba ulala noma ubani, usungahamba uhlukumeza abantu ubanyanzela. Kukhona abantu ngisho abasebenzisa inkolo, kukhona into asenza inkolo uNkulunkulu awathatha wabeka wathi uyikhanda, abe seyizibona ukuthi okay ngoba uyikhanda, abe seyizibona ukuthi okay uma elana uzokwenza into yonke ngendlela athanda yona. Ziningi izinto. Ubheka abantu besilisa abaningi banezinto eziningi ezibhlungu ezenzekile empilweni yakhe. Ubheka nje abantu besilisa abaningi bakhuliswa ukuthi okay indoda ayikhali. Uthola ukuthi umuntu ukhule unebuhlungu, omnye wahlukumeza semncane. Ubheke nje ubheka indaba ye-apartheid, ubheka nje indlela abantu abamnyama behlukunyezwa ngawo ngabelungu, benziwa izigqila. Uthola ubaba omdala ebizwa ngoboy, ebizwa ingane encane. Uthola ubaba omdala kumele akhase phansi kuzogibela lengane yomlungu. Uthola ukuthi umsindo lo baba akalutho, akayondoda. Bese lo baba lona uthola ukuthi yonke le nhlungu lena ihlala ngaphakathi ize imdle ngathi ipoison. Uma lo baba efika ekhaya usefika wonke le poison usezoyiphalazela kulo mama lihlala naye, uzoyiphalazela ezinganeni. Uthola ukuthi ke uma efika lana uyimpi lana, ushaya kwasana, ukhahlela wena nje, ukhahlela kati, usesabeka nje. Umbheka kahle baba, kahle senzeni. Uzothola ukuthi ubaba ulimele, akazange ayithola indawo la ezokwazi ukuthi ke akukhulume, athole usizi nobuhlungu bakhe, akwazi ukubuphalaza, akwazi ukuthi elapheke. Nokubuhlungu kakhulu ukuthi abantu besilisa ngishona namhlanje sibakhulisa ukuthi ke indoda ayikhali. Ngisho ingane encane seneminyaka encane embalwa ikhuliswa ukuthi okay indoda ayikhali. Uthi mawumangala yiphi indoda wakayibona eneminyaka emini, yiphi indoda eneminyaka eyisikhombisa, yiphi indoda eneminyaka eyishumi. Thola ukuthi umfana ngenxa ukuthi ukhule nalento uyothi seyiza ubuhlungu ashonele umfana uma indoda ayikhali, shonele ubaba, shonele unkosikazi wakhe, indoda ayikhali. Izothini le ndoda ngawo bonke lobuhlungu ngaphakathi? Ubusa kuphi bonke lobuhlungu? Ingakho uzothola abaningi bengena otshwala, bengena kuma drugs. Umuthola unenhlungu. Mina ngisacela ukubuza ukuthi okay uma ungigwaza lana aliphumi igazi liyaphuma. Uma ngithatha umuntu wesilisa ngimgwaza aliphumi igazi liyaphuma. Ingakho ngithi kuyamangaza utho ukuthi okay sisakwazi ukuthi okay sithi namhlanje sisakwazi ukuthatha yonke lento esayizwa ikhulunywa ngeminye iminyaka, sithathe sithwalisa amadoda, sithwalisa abafana bethu, sibathwasele lidombolo lokuthi ke uma uyindoda ubuhlungu awubuswa. Ingakho kuzokwazi ukuthi uyohlwengula ingane ucabanga ukuthi ubuhlungu ayibuswa. Ingakho uthatha intamo shaya unkosikazi wakho bese maqedwe uhambe uyoshumayela epulpit. Ingakho ukwazi ukuthatha umlilo umshise noma engakhala kangakanani. Ngakho ukuthi okay ukhuliswe ngokuthi ubuhlungu abuzwa. Noma umuntu angakhala thini ngoba kwawena watshela ukuthi ke inyembezi azilutho. Ingakho kufanele sithi masibheka ngokubuyiswa kwebindeni sibheke ukuthi okay kulimaleke kuphi. Sihleli nabantu lana abantu ababuswa ngamadimoni. Sihleli nabantu abahleli nalomsindo abangawazi ukuthi ke akuwona umsindo, kokunye usizi, kokunye ukubulaleka, kokunye ingcindezi, kokunye uthwele ubuhlungu bokushonela, kokunye uthwele ubunzima bokuthi ke awusebenzi. Kepha ngoba ayikho enye indlela oyaziyo, abubizwa ngalutho lobuhlungu, bugcina buyinto eyodwa nje, bungumsindo nolaka okugcina kuba ukuhlukumeza abanye abantu. Abanye bethu sihlala nabantu abagcwele amadimoni.
Uyamazi uJesu uthini uthi zikhona izifo, zikhona izinto ezingeke zikhishwe ngaphandle ukuthi zikhishwe ngokuzila ukudla nangokukhuleka. Mawubheka nje inkinga yesono nje, bese ubheka nenkinga yendawo la abantu bakhulele kuyo. Uthola ukuthi inkinga yokuqala isono. Siphethe inkinga enkulu yesono, isono esesiphendule abantu bazizilwane. Uthola ukuthi uthi mayikhuluma uPaul athi ke asilwi kahle hle impilo yethu ayikho phakathi kwenyama negazi, silwa namademoni, silwa namandla obumnyama, silwa nento esingayiboni. Ingakho ngisho nezixhobo zethu, ngisho nendlela esiphendula ngayo kumele ingabi indlela le efanelekile. Khona ezinimpi ongakwazi ukuzilwa ngokuthi uthathe igqudu ngesixhosa, uthathe intonga yakho. Khona into ongayithatha ngokuthi ngizoyishaya kanje ngizoshaya kanje. Kepha kukhona into zamandla obumnyama ekumele sazi ukuthi ezinye zalezi zimpi ngeke ziphele ngaphandle kokuthi mhlambi sikhuleke. Uma uzobheka uIsaiah isahluko sika 1 verse 5 uthi mayibheka ikhanda lonke liyagula, uthi mayibheka inhliziyo yonke yaphukile, uthi usuka ngaphansi kwamathe, ngaphansi konyawo lwakho kuye ekhanda kulimele, uthi ngamanxeba, uthi kugcwele uyabhibha, ugcwele izilonda ezinukayo ezibolile. Konke lokho kwenziwa isono, and umnye kumuntu okwazi kwelapha inkinga yesono uNkulunkulu. Bese wakhona nendlela esikhule ngayo. Kokuningi ngendlela esikhule ngayo uthola ukuthi sikhule sanalezi zinto engingakhuluma ngazo ezingazange mhlawumbe sadlula kuzo. Uthola ukuthi sikhulela ezindaweni la othola ukuthi ingane ithi sencane ngaphakathi kuye kugcina kukhula ubutha, kugcina kukhula ubulwane. Uthi uyabona uzwa ngomfana wakwezwa into yomfana oneminyaka ewu17 ozodlwengula intombazane eneminyaka ewu11. Athi xa igqiba udlwengula boyigqiba yemele. Uthi xa umlandela lo mfana ufana vele lo mfana senamanye amacala amabili okudlwengula. Uthatha ngomfana ona17 uyofika nini lo muntu u70. Wakwezwa phinda abayindoda ezothatha umfazi omithi imthatha imhenge. Ithi xa igqiba imsikisiswe sikhuphe ivule yonke lonto leyo. Okwayiva phinda abayindoda ezothatha abantwana bayo abane ibaxhome emzini wayo, ixhoma omnye emva omnye emva omnye. Xa ujonga ubulwane obunjani esebukhona, ubutha esebukhona emakhayeni ethu. Wakwayiva phinda bomuntu wesifazane ozobilisa amanzi nowabilisa cooking oil athi leli indoda ahambe oyithela yonke ayipheke. Wakwayiva phinda bomuntu wesifazane ozofuna abantu athenga abantu babulala indoda yakhe ukuze akwazi ukufumana imali ye-insurance. Wakwayiva indaba yentombazane ezothatha usana iluzali, ithi xa igqiba ithathe irazor ilusike inhloko okanye ilithathe liphose etoilet. Xa ibuza kwenzekeni ixabene no boyfriend, ixabene nomfana ngoku ifuna ukumvisa ubuhlungu. Lonto yenza ubone uba isono athi xa ithetha ngaso uPaul athi isono sithandela kangaka. Isono sithandele kakhulu. Isono sithandele kakhulu akuphelanga kodwa apho. Sono nendlela esikhule ngayo. Xa ujonga abantwana bethu, ujonga imindeni yethu, ubheka kubakhulela khona, ubheke nje inani labantwana abakhula bengabazi oyise. Apha eMzantsi Afrika kuthiwa ngaphezulu kwa63% abantwana bakhula bengamazi ukuthi ngubani ubaba wabo. Ubona ingane ezikhulisa ingane, ubheka nje izinga lokukhulelwa kwengane, ubheka ingane ezikhulelwa ngoba zifuna ukuhola i-social grant, ubheka ukuthi singakanani ingane ezikhulisa ingane, ubheka ukuthi singakanani ingane ezigcwele estrateni ezizikhulisa zona ngoba abekho abazali, babhizi basebaphathini, babhizi bayajola, babhizi bayodakwa. Bese siyamangala uma lezi ngane zikhula zibe yilezi zilwane. Kuningi kakhulu uNkulunkulu afuna ukukusiza kuko. And ubheka lesimo ungabona ngathi ke mhlawumbe siyakhathalisa, mhlawumbe sikwenza uphela amandla, mhlawumbe sikwenza ngabunathemba. Kepha likhona ithemba. Uthi mayikhuluma uJesu Kristu athi ke angishiyanga izintandane, uthi ke ndikhona ndiphakathi kwenu, uthi ke mayikhuluma nabafundi bakhe athi kuhle uba ndihambe ngoba xa ndihamba ndizocela uBaba athule umoya oyingcwele. Masifile umoya oyingcwele, umduduzi, umqinisi, umomelezi nguye ozawuba nani sinoNkulunkulu phakathi kwethu. Isithi masimamkelile thina uqala ezimpilweni zethu. Athi ke kepha uma ubani kuNkulunkulu kuJesu usisidala esisha, athi bheka okudala kudlulile zonke izinto zisuke zabantsha. Mhlawumbe ufanele sibheke oqala ukuthi konakele kuphi. Akunakalanga yini mhlawumbe ifoundation, akunakalanga yini ukuthi kisagudluka njengabazali la ebekumele sakhelwe khona, okwenza ekugcineni sizaye labantwana, ekwenza mhlawumbe ekugcineni ubone ubaba ethatha intambo ebulala umama. Yini eyonakele ngoba uma sinoJesu sinezinto zonke. Uma unoJesu ngisho ngathiwa umndeni uhlakazekile,
uthi mayikhuluma uIsaac ke ngisho noma uma nobaba bengangidela bangilahla athi ke kukhona uNkulunkulu othi angisoze ngikulahla ngisize ngikushiye. Okwesibili uNkulunkulu uthi angishiyanga nodwa ngishiye uthi 1 ngishiye nomoya ongcwele athi 2 athi nginebandla lami engishiye lapha emhlabeni. Athi mayikhuluma ngale uEllen White elibandla athi ke leli bandla uNkulunkulu ulibeke la emhlabeni ukuze ligcwalise liqedele umsebenzi owaqalwa nguye uJesu Kristu. Uthi ngilibeke lana ukuthi ke uthi athi ke ngilimisile ibandla leli. Ngokukhuluma umuzo mbheka ku-testimonies for the church. Uthi ke amalungu ebandla ngiwabekela ukuthi umsebenzi wabe ukuthi ke asize ekubuyiseni izwe alibuyisele kuNkulunkulu. Uthi ke noma lingabonakala ibandla lintenga noma lingabonakala ngathi mhlambi alimile kahle uthi kepha umusa wonke ungaphezulu kwalo. Uthi lila engifuna ukuveza khona amandla ami njengoNkulunkulu okuguqula izoni ngizenze zibe ngcwele. Ubheka umsebenzi webandla ukuthi lenze umsebenzi owenziwa nguJesu. uJesu ngizile uzofuna nokusindisa okulahlekile. Uthi mayikhuluma kuncwadi kaIsaiah chapter 61 athi ngizile ngifuna ukushunyelwa indaba ezilungileyo kubantu abampofu. Athi ngifuna abalimele bathole ukuphila. Athi ngifuna ababoshiwe bathole ukukhululeka. Athi ngifuna labo asebehlale iminyaka ijele lenzondo, ijele lokungafunwa umuntu, ijele lesidakamizwa, ijele lokungaziphathi kahle. Athi njengoJesu ngifuna ukusebenzisa ibandla lami ukuthi ke kuvulwe leyo minyango bakwazi ukuphuma. Uthi kukhona abantu abathwele usizi, khona abantu abembethe ingubo yosizi, ingubo yokudakumba, ingubo encindezi. Uthi ngifuna bazi ukuthi okay niyakhululwa namhlanje. Uthi ngifuna bazi ukuthi ke wena onomzwangedwa othi ngideliwe nishiywe ngabantu uthi ngizile ukuze wazi ukuthi okay awusoze washiya. Ngiyathanda athi ke ngikuthanda ngothando olungenamkhawulo. Ufuna uJeremiah 31 uthi ngikuthanda ngothando olungasoze laphela. Athi ngizela uthi xa ithetha kwisixhosa athi ke ngikuthande njengothando olungenamkhawulo. Athi ndisakuphinde ndikwakhe wakheke ntombi noma ntokazi enguziyoni. Athi usakuthatha kwakhona insimbi zakho uhambe uyonqunqa. kuJehova lo okwazi ukubuyisa isimo somuntu ngisho ukuthi bekuthiwa uncanyiwe. Uyakhumbula amadoda amabili awayephethe amadimoni, uyakhumbula ihlala emangcwabeni, kepha uma sekufika uJesu Kristu wathola lawo madoda lawo embethe, esehleli kahle, esephila impilo esulungekileyo. Usho kanjalo uJesu uthi ke uzile, uthi nginikeze impilo yami ukuze wena ube nempilo. Athi mayikhuluma uEllen White athinye indlela yosebenza kuleli nto levangeli, athi indlela kaKristu. Usho ku Ministry of Healing page 73 uthi uNkulunkulu inye kuphela indlela yakhe afuna isebenzisa. Uthi 1 uJehova uJesu Kristu wayehamba phakathi kwabantu njengalo owayefuna ukuthi ke abasize. Wabonisa uzwelo kubo, wabanakekela izidingo zabo, wabenza bamthembe. Ekugcineni wabesethi ke ngilandeleni. uThixo namhlanje ufuna ibandla elizahamba phakathi kwabantu, libheke inswelo nezidingo zabantu. Uyazi ukuthi ke isikhathi esiningi njengebandla sitholakala abantu balunywa kwa left, thina sibonwa kwa right. Thola ukuthi ke uma ubheka inhlungu isengalweni sibhizi nomlenze. Lo nto ithetha ukuthi ithetha ba asikho relevant, inhlelo zethu esinazo azisizi imiphakathi. Imiphakathi mayisibheka isibheka njengalabo bantu abasecaleni abacula amano becula phe emacaleni. Ayikho into ewusizo. Imiphakathi yethu yafa, sithule sibheke okunye nje. Abantu bayafa indlala, abantu bayafa izidakamizwa, abantu bayafa izifo, abantu bayafa ngoshukela no BP. Ibandla uThixo uthi ndibeke ibandla. Abantu bayafa ukuhlukumezeka, uthi kodwa ndibeke ibandla ebekumele libhekekela zonke lezo nswelo. Uthi uNkulunkulu ngifuna ukubuyisela abantu kimi, ngifuna ukubuyisa imindeni. Uthi ngibeke umoya ongcwele, uthi ngibeke ibandla, ngifuna kube yilo elizawenza lo msebenzi. Iwuyinto umsebenzi webandla mabunje. Umsebenzi webandla ukuthi ke ibandla liyakwazi ukugqobhoza lingene phakathi ebedroom. Ibandla linemfundiso, ibandla linama programs. Abantu bangena ukuthi ebandleni belimele, abantu bangena ukuthi ebandleni beswele, abantu bangena ukuthi ebandleni benomzwangedwa, abantu bangena mhlambi umuntu oyedwa engenabantu. Kumele ngomuntu kumefika athole indawo yokuzimela,
indawo yokukhosela, athi ngangena kuleli bandla ngilamba, athi kepha awubheke manje njani, athi ngangena ngiswele ngingenaso nje isicathulo kepha awubheke ukuthi njani, athi ngangena kuleli bandla ngigula ndingafuna abantu kepha awubheke uthando endinalo, athi ngangena abantu, athi kepha manje ngawuthola umndeni. Yiwo lowo umsebenzi webandla, yiyo lo uNkulunkulu afuna ukusebenzisa ukuthi kubuyiselwe ubudlelwane phakathi kwabantu. But okubuhlungu ukuthi isikhathi esiningi abantu bangena ukuthi sibalimaze ukudlula lokhu ebeyokufumana ngaphandle. Ufanele umuntu ungene ngaphakathi eleqwa yinja, xa ifika afumane inyoka. Ufanele umuntu ungena ukuthi ecima samphuza amanzi instead simphuza siboza. Ufanele umuntu ungena ebe kwesinye isimo, uma sephakathi kwethu uthothi ke usewest kunoba kade njalo. uNkulunkulu uthi ke ngisile ukuthi babe nokuphila, babe nako ngokuchicimana. Elokhu ukuphila lokho ubeke ukuthi njengamalungu ebandla kumele aphilise thina bese asebenzisa thina ukuphilisa imiphakathi esisebenza kuyo. Uyazi ubheka nje indaba yokuthi ke kwakhiwe amakhaya aphephile, kube khona ukubuyiselana. Ubheka ukuthi ke kwakhiwe amabandla anemfudumalo. Ubheka indaba ukuthi kwakhiwe imiphakathi efudumele. Yonke lo msebenzi lo umsebenzi webandla, akona umsebenzi wezopolitiko. Abantu bepolitiko ngeke bakwazi umsebenzi, ufuna thina ngqo. And fanele uqale ukuthi uqala uma bekuza ukuthi ke umbona phi lo Thixo namandla ngapha, uthi ndimbona kuyami impilo, bese maseyiphendule mina impilo yami. Ngoba nakho kuyamangaza uthi okay uthola okay uhamba ukhuluma nabantu uthi ke ngidayisa iomo iwash ingubo yakho igeza ingubo yakho emhlophe qhwa. Abantu babekubheka wena uma balabala ungcolile, iphi le omo izothengwa ngubani? Ingakho kumele uJehova alungise thina, alungise thina nabantwana bethu, thina namakhaya ethu. Bese mase sinaloku ukukhanya, bese sibeka phezulu kwentaba. Athi ke uJehova ke athi ke nikukhanya kwezwe, athi ke umzi ome phezulu kwentaba ngeke ufihlakala, athi nina nityiwa yehlabathi, athi ke ityiwa ngeke isebenze uma ingaphandle, kufanele ifakwe ngaphakathi. And yethu abeseyithi futhi ke izothiwa nityiwa xa ingasena umsebenzi wayo ukunandisa ukudla, kumele ilahlelwe ngaphandle. uNkulunkulu ufuna sibe ukukhanya uma nje singavuma akwazi ukuthi ke asibuyisele kuye. Kumele ke njengebandla uma ngivala sibheke ukuthi okay iziphi inswelo ezikhona ngaphakathi endaweni esihlala kuzo. Isikhathi esiningi siyavama ukuthi sigijimele zonke inhlelo lezi mhlawumbe eziqhamuka le phesheya kolwandle. Sikhona ezinye izinto ezibalulekile ezenziwa phesheya kolwandle, but ngeke mhlawumbe lazilunge zonke. Umuzobheka nje lana sidila nento yokuhlukunyezwa abesifazane, into yokuhlukunyezwa kwengane. Kumele sibheka amakhaya ephukile, sibheka ingane ezizalayo, sibheka izidakamizwa, sibheka ungabikho emsebenzi. Kumele njengebandla sibheke ukuthi okay inswelo ilana yini esingayenza ukuthi sisize kuleyo nto leyo. Ngesingisi sithi ke is to be relevant, ukukhiqiza inhlelo ezizosiza imiphakathi ngaleso sikhathi. Kubalekile impela ukuthi sibe nazo le nhlelo lezi eziqhamuka phesheya, kepha sikhona isikhathi kumele sithi okay kwamanje la eMzansi sidinga isikhathi sokukhuleka nozila ukudla, sibhekene nokuhlukunyezwa besifazane. Sidinga inhlelo ezokhuluma kubantu besilisa abalimele abalimaza imiphakathi yabo. Sidinga inhlelo ezakukhuluma nokukhuliswa kwengane ezikhulisa ingane kwazona. Sidinga ukubheka ukuba nenhlelo ezobhekana nobhubhane lokukhulela kwengane esencane. Yonke le nto leyo ibidinga sibe ngabantu abahlakaniphile. Kuthiwa sihlakaniphe njengezinyoka, sibe mnene njengamajuba. Uhlakanipha njengenyoka yikho lokho ukuthi sibheke ukuthi okay what time is it, isiphi isikhathi, yini edingeka ngaleso sikhathi. Uthi uNkulunkulu ke inkonzo yokubuyisana nginike nina njengebandla. Ufisa wena nami ukuthi sibheke ukuthi okay yini imiphakathi yethu edingayo, bese sivume yena alungise thina kuqala, bese asebenzisa thina ukuhamba siyolungisa okanye ukuhamba sisebenze naye, asebenze ngathi ukuthi ke alungise imiphakathi esiphila kuyo. uNkulunkulu akakusize nami angisize uma sivuma sithi yebo Nkosi lungisa mina kuqala, kulungiswa umndeni bese usebenzise ukuthi ke kulungiswe umphakathi engihlala kuwo. Ake sivale kamehlo ngokukhuleka. uNkulunkulu Baba siyakubonga, siyakudumisa kuba uyiNkosi, siyalivuma igama lakho njengoNkulunkulu. Sithi busa ezimpilweni zethu kuze kube phakade. Siyacela Nkosi yami
esikhathini esinzima esiphila kuso eMzantsi Afrika sibona abantu belimele, sibona Nkosi yami ukuhlukumezeka kwengane, ukuhlukunyezwa kwabesifazane, ukuhlukunyezwa kwabesilisa, ukuhlukunyezwa kwabantu Nkosi yami aba-defenseless, abantu Nkosi yami abangenamandla, abantu Nkosi yami abaswele. Siyacela Nkulunkulu wami ungenelele njengoThixo, usihawukele Heavenly Father. Nceda ibandla lakho ukuze libe relevant, nceda ibandla lakho ukuze Nkosi yami lenze izinto ngendlela ofisa ngayo. Uthi Nkosi yami uzile kuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Sithi Nkosi yami sisebenzise kulo msebenzi, uqhubeke uphile ngaphakathi kwezethu impilo ukuze kube ubukhosi bakho Heavenly Father. Siyakucela usenze sibe sisibane esawukhanyisa ukuze Nkosi yami kukhanye yonke indawo esihamba kuyo. Siyakudumisa ke Nkosi, sikubonga ngalesi sikhathi esithe sasichitha egameni leNkosi yethu uJesu Kristu obuyayo manje nangonaphakade. Amen.